uNkulunkulu uthandwa amadoda engadlulanga namasifani njengawasikhona. Bakwethu ngomhlaka 12 kuMeyi ebusuku sobe sinenkonzo enkulu yokuzofaka abantu la eMpophomeni. Siyacela wonke umuntu ofisayo ukuzongena eMpophomeni nofisayo ukuzogeza iy'nto zakhe, ukuhlambulula amazwa, ukuhlambulula amabhadi, imimoya emibi ehamba nomuntu evimba iy'nto zakhe nevala iy'nto zakhe. Sobe soyihlambulula sizoyigeza. Wonke umuntu ekhaya othi cha ngiyadinga ukusizakala, ngiyadinga ukuza, akeza akhululeke. Indaba izobe isenanda emawodi esikhondweni esikhulu lakhona khona kuzosiba khona abantu. Singalezi iphutha lokuthi sizosizakala na umthombo ovela kuJesu, na umthombo wamahhala, na umthombo osizayo ophilisayo. Bonke abantu abasondele, bonke abantu abaphile. Nawo amanzi mhlaka 12 kuMeyi iMpophoma yasebusika. Nazi inombolo uyabhukha ubhalise wenzele ukuthi i-transport uyithole la esobe sisuka khona sisekhona emanzini. Inkosi yobusa inibusise. Nawo iMpophoma, nawo amanzi okuphila. Ungalenzi iphutha lokuthi ungangeni echibini, ngena echibini. Uma lizamazamiswa nawe uthole indlela yokuthi usizakale. Amen.